shelene nomunye bese bashelane bavumelane bese beqhamuka sebezothi sebefuna ukushada. Ezinye zeyinkinga lezo ukuthi yonke lento yenziwa nje ayiqali ngendlela eright. Amabandla ngamabandla imfundiso ezibheke emshadweni ngeke kuphike lokho zinciphile. Kuqala bekwaziwa kahle ukuthi umuntu mengabe ebona intombi uqala alungise kuqala amalobolo amasente ayijulukele nje le ntombi akayitsheli athi noma ehambisa ngendlela ukuthi uyahamba mhlawumbe uzotshela obaba bahloniphekile enkonzweni ukuthi usefuna ukuganwa ikhona intombi aseyibonile la enkonzweni noma enkonzweni enye ethile kube nohlelo oluqondile olunesizotha olutshengisayo ukuthi hayi akafuna ukudlala ngalengane ibisitshelwa ke ingane kutshelwa abaphathi bayo le ntombazane futhi ukuthi ayi engathi lensizwe yakufuna ifisa ukukuganisa kanje nentombi ihamba iyokhulekiswa futhi ukuthi hayi uNkulunkulu uthini ngalento inike isikhathi ngoba ngeke kufihle ukuthi naye ufuna ibuke ukuthi lo muntu engizomgana nje imbuke physically ngamanye amazwi ibuke nje ubuyena iphinde ikhuleke ngoba lezi zinto ngeke zingahambisani. Bese ke ibuye impendulo kusakhuluma abazali nje into ebiqondile ukuthi noma laba bevumelana bethi ayi ngathi uyavuma ukuthi angashadwa noma ngahamba yokwenza amalobolo lo wesilisa uma kufuna bakhulumisane mase kukhuluma abantu abadala kube khona abantu ngalesikhathi bekhuluma kangangokuba bekuthi noma bezokwenza amalungiselelo omshado ingabi khona nje lento babhiza ngemoto bobabili bahamba benza izinto bahlala ema-restaurant bababili babambana ngengalo ngoba sekuyaziwa phela ukuthi sebephakanyisiwe noma sekuyaziwa ukuthi bayalobolana uyayibona ngoba bifuna lento ibiza ukuthi noma beyohlangana noma ngabe ise-restaurant bayophuza ijuice kukhulunywa ukuthi izomiswa kanjani inhlelo zabo zomshado kube khona abantu ababagadile abahamba nabo lo wesilisa unempelesi yakhe nalo wesifazane unempelesi yakhe ngoba kwenziwa isiqiniseko sokuthi kuyoze kufike uyilanga lomshado bemhlophe bobabili ingakho ke bekukhulunywa ngomshado omhlophe but manje imfundiso zishintshile kuvumbuka nje sekuvumbuka isisu bese kuthiwa kuqhitshwe lesisu kuphuthunyeke kutatazele wonke umuntu uyabona